Hayibo, ubani-ke lo girl omuhle kanje? Muhle, never that. Mina ngiyababa, ngikhala amandini. Awuke ngeke nami ngiyinqaba. Sanibonani. Yindaba nombuka ngathi ngitshitshela ubaba beni. Hayibo girl, musukuphapha ngizokufaka upama. Sanithatha personal lento. I was joking. Mana-ke sis, uhol 350. Uswazi process of pending. Kunjani girl? Ngiyaphila nami. Yindaba nashabana nje. Manini yibo girl ngakhethani i-business plan uba nebhizinisi noma usebenzela ugovernment. Obvious girl, ufuna imisebenzi. Hawu, nitombo nina. Manini ke ngakhethani i-half a million noma u-900K. Hey, obvious girl, half a million. Hawu, nitombo nina. Manini nihlama nje amashangane nje la eSouth Africa adayisayo. Nitombo nina. Sure mtshitsi. Sure. Ngiyezwa la indaba enthi umshayo isinto nami phela sacela umfundisi. Mfethu uma ufika enganeni akumele ukuthi udekezele kumele utshengise ukuthi akuzondi kukhonzile futhi ngiyakuthanda. Ngiyasizwa lesikili sakho mfana siyavutha. Hawu, yashiba iqhamuka. Asibone ndoda ukuthi uyakwazi. Ayi sure. Sawubona. Angikuthandi futhi ngiyakuzonda. Hayi bo songiphaphela wena nayi lento nekhadi elikhulu. Awuzongincenga, nengincenga ngizoncenga ngonyoka. Mfethu akwenziwa kanjalo asikwenze nje lokho. Eyi, asivele sihambe la. Bese ngizwile mntana omuntu nangabangani bakho ukuthi wena uthanda mina, uthanda mina. Bese ngizwile mntana omuntu nangabangani bakho ukuthi wena uthanda mina, uthanda mina. Hayibo chom, iphethe emkhosi entsha. Esangimazi lo lokhu ngimgcina izolo lokhu ekhuluma ngalo mfana wakhe. Ngiyakuzwa-ke. Athi futhi lapha khona. Hayi ngeke ngabe sengizwe phela mina ikhala lami ngokuthe ukuthi umkhosi ungakuphi. Ngiyakuzwa. Ngoba ngithi awukho umkhosi enginawo, nawe futhi awunawo. Why ungavele uhogele vele sishone ngakuwona sizibonele ngamehlo? Hayi bo ngishilo nje ukuthi awukho phela mina indlela zami nekhala lami ku-automatic ngabe sengishone khona. Ngiyakuzwa-ke. Azokuthini? Avele sinde kancane maybe uzovela. Chomi ngeke uzovela. Yayizwa lento engiyizwayo? Khona lo nguzwayo and ushubile-ke lo nguzwayo. Tshele Chomi ngathi uzovela. And unga. Angeke sishone khona, I can't wait for this one. Asambe girl, you made it the way. Chomi, yabona namhlanje kumele sibatshengise singama-strong together ngempela. Hayi lokhu sithola induku nje. Ngiselana my friends khathele into kuphela manje. Noma yathiwa ngizoboshwa ngizothatha isitini baphohleze ebusweni. Qiniselana my friends khathele iy'ntombi zomgosi. Ngeke. Walokhu ngibizwa my friend, senginesitolo mina njengama-Pakistan. Uthini umbono wakho la si-strong together kule nto? Qinisele wena manje. Akuzami uzogcina sekuhlafuna-ke. Hawu, yazini? Yazi ithini plan yami? Khuluma Chomi, ithini plan? Kumele sihambe sobabili ukuze uma sithola intombi yomgosi eyodwa siyithele ngenduku. Ya, qinisele wena my friend. Awu cha, my friend ini yabo usuyayimosha lento la. Wasambeni ngaze kuhlafuna. Yeah. Let a genie out of the pot. Unleash the world or 2K. Grant you three wishes, the last on your death. Your crime is seeing and you did not speak. Buyisa amandla nikunkela imbiza. Hey. Khuphuka wethu, kodwa nebhayile zangoma. Kade ke safa ukoma. Chomi khalelani? Ugogo ngishiyile. Hawu Chomi nayo uthi ugogo wami ugogo wakho Chomi. Owambe namazinyo futhi ubengacream. Hawu Chomi wasuba personal manje. Hayibo, ntombi yomkhosi phela leya. Iyo, something hayibo Chomi. Ningalinge nize ningithinte. Malume wami uMkhwanazi. Girls, yazi namanje ngisakhathazeka la ndaba yokuthi why ama-strong together ifuna ukushaya wena. Yazi uqinisile girl. Awusho-ke ntombazane kwakwenze njani vele? Uyamkhumbula lo mfana owathi wena uyiseqamgwaqo? Ya, ngiyawubona lowo mgonyo. Naba wonke phela umgosi ntombazane. Ngambona eme naleya ntombazane, ngaya kubo, wahamba umfana. Hawu, wahamba kushena leya mboma leyana. Yathini phosa usele nayo? Wavele waqhamuka ngiyacabanga. Hayi, siyakuzwa-ke gela, ngithi yabona ukuthi kuphethe thina. And futhi ayikho umuntu ozokuthinta uma uzwana nathi. Manini-ke nawezwa lama ngokuthi umhlaba uzobhubha. Eyi, ngoba abantu abamnyama. And abafuni futhi ukufunda izinto. Kwaqala nge-blood moon. Walandela i-solar eclipse. Mase kwezi-fall equinox. Eyi, asihambeni sobheka umgosi. Manini ngicinga. Ungayi south, shona khona. Hey, sho mthithi. Sure. Ngiyeza ukuthi umshawe shawe si. Mani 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 wo. Mase kweza i-fall equinox. Equinox. Lwabethi bamela next time. Awulwana. Ubaba yisho njani? Yayizwa into engizwayo. And ushubile-ke lo ngizwayo. Jona ngikutshelile. Ngitshela ngathi uzosa. And unga. Asambe sekhona, I can't wait for this one. Sambe ngiyalimela the way. Hello guys. Sacela ukuthi nisubscribe ku-channel yethu.